Sibingelele mbukeli sikamukele indabeni zakusihlwa igama lami unoxolo umamtshali kwakomwali sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa ake sibhekeke ehamba phambili. I am not persuaded that Mr. Zuma succeeded in establishing that the retention of Mr. Downer as the prosecutor in this matter could prejudice his right to a fair trial. Lihlahlisa lomhla zishumi kunhlaba icala lenkohlakalo elibhekene nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma ngemva kokuthi inkantolo ephakeme ichithe isicelo sakhe sokufuna kushenxe umshushiso wombuso kuleli cala uadvocate Billy Downer. Akwenzile emathobeni ushenge ubefuna ukuphinda kwaceza kanti akabhulanga ikhona insizwa yakaduma umthombeni. ANC KwaZulu-Natal ivikele izenzo zikasihlalo weqembu esifundazweni usiboniso duma zokuphazamisa undunankulu wesizwe samaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi kwaceza ngempela sonto. This is a demonstration of an organization that has collapsed completely. Inhlangano yengamele ibhola lenyawo isafa isiguqulile isinqumo sayo ebesiyalele owabe yiphini likamengameli wayo uRiyale Dwaba ukuthi angaphinde ayibandakanye nalomdlalo unomphela. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu iphinde yasichitha isicelo sika Jacob Zuma sokufuna ukuthi kuhoxiswe umshushisi uadvocate Billy Downer ecaleni lakhe eliphathelene nezinsolo zenkohlakalo kanye nokukhwabanisa odabeni lokuthwenga kwezikhali. Isinqumo sokuchithwa kwesicelo sethulwe yijaji uNkosinathi Chiliza kanti ke uZuma uhlela ukusiphosela inselelo isinqumo senkantolo sanamhlanje. Having had regard to submissions made by counsel, the relevant case law, and most importantly, the four pillars relied upon by Mr. Zuma, I am not persuaded that Mr. Zuma succeeded in establishing that the retention of Mr. Downer as the prosecutor in this matter could prejudice his right to a fair trial enshrined in Section 35, subsection 3 of the Constitution. I therefore make the following order. The application for the removal of Mr. Downer as the public prosecutor in the criminal prosecution of Mr. Zuma and Thales South Africa Pty Ltd is dismissed. Reasons shall be incorporated in my judgment. uZuma usamile kwelokuthi uma kusekhona umshushisi uDowner ecaleni abhekene nalo akabone ezokuthola ubulungiswa njengoba esola uDowner ngokwenzelela kulolu daba lwecala. iNPA izwakalise ukugculiseka ngesinqumo senkantolo. Igunya abantu lezotshutshiso likulungele uba ngaba ityala lingaxoxwa. Silityaziswa nje zezi applications amane ezifaka uMr Zuma otherwise ngeke ukudala ityala lakho. uZuma ubengekho enkantolo namhlanje njengoba ubethumele ithimba labameli bakhe. We have noted the judgment. Unfortunately, I can't comment further because we don't know the reasons that are behind the ruling today. So until such time that we receive a judgment, it will be difficult to comment on the ruling. Lolu daba luzobuyela esicawini samacala phakathi kumhla ziyishumi kuya kumhla we-17 kunhlaba. Kanti ke mbukeli ijaji elethulele sesinqumo ijaji uNkosinathi Chili. ANC KwaZulu-Natal ivikele izenzo zikasihlalo weqembu esifundazweni usiboniso duma zokuphazamisa undunankulu wesizwe samaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi ngesikhathi ekhuluma kubungazwa ingonyama yamaZulu uDinuzulu kaCetshwayo lapha yakwaceza ngempela sonto. I-ANC KwaZulu-Natal ikhomba ngenjumbane undunankulu kaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi imsola ke ngokusebenzisa lesikhundla ukufeza izinhloso zakhe zezombusazwe. ANC esifundazweni ke ithuduma akazange aphazame ngesenzo sakhe empeleni wakhombisa ubuqhawe. Akwenzile emathobeni ushenge ubefuna ukuphinda kwaceza kanti akabhulanga ikhona insizwa yakaduma umthombeni ulwandle kaluwelwa liwela zinkonjane kuphela insizwa engesabi ngokwesatshiswa yathi ngeke phambi kwami yimi oshayela lolu hlelo inhlekelele engenzeka lapha iyobizwa kimi wayivimba umthombeni. Kusenjalo undunankulu esifundazweni KwaZulu-Natal uNomusa Dube Ncube uthi uButhelezi wakhombisa ukungaziphathi ngendlela.
The Executive Council supports the approach by MEC Zuma, the approach that he took to protect the event, but also to protect the people that were being incited and insulted at the event of government. We also welcome MEC Zuma's approach to apologize to His Majesty, not for stopping Mr. Buthelezi from making party political rhetoric on a wrong platform, but for what happened in the public platform in front of His Majesty and the President. Kuzothi-ke ngolwesihlanu ANC inikele kwakhangela amankengane iyobonana nesilo uMisuzulu kaZwelithini. Siyakhathaza isibalo sabantu abantsundu abasetshenziswa njengobuso emkhakheni weimboni kuleli. Lokhu kuhlaluke engqungqutheleni yosoyimboni bebala elintsundu kanye nezohwebo ebanjelwe eSt neGoli lapho izinkampani zenze khona ibophezelo zokutshala imali ezicela kumabhiliyoni angamakhulu amathathu amarandi. Osozimboni bebala elintsundu abanikazi bezinkampani eziphethwe abantu abantsundu kuleli. Imvamisa amabhizinisi abo asesebangeni lokucathula noma ke esigabeni sokusimama. Ngo-2016 kwasungulwa uhlelo lokuthuthukisa osomabhizinisi bebala elintsundu. Ngeshwa-ke siyanyuka isibalo samabhizinisi okungewona ababantu abantsundu kepha okusetshenziswa kuwo ubuso babantu abantsundu ngenhloso yokuhlomula kulolu hlelo. Fronting has been a significant problem when it comes to public procurement. What we've done now is instead of financing and supporting a black front company, a trader, a distributor, we're now supporting companies with factories with large industrial capability. Inhloso ukubona izimboni zakuleli zithumela impahla emazweni angaphandle kunesibalo sempahla engena kuleli evela kwamanye amazwe. Why are we importing goods and services that we can procure and invest in and produce jobs and create opportunities in our different sectors? Mengameli Cyril Ramaphosa uthi uhulumeni wobandlululo wabe ucindezela osomabhizinisi abantsundu kepha namhlanje bathola uxhaso nokwesekwa. Despite facing immense challenges, black industrialists have persevered, and many of them have defied odds. And they've broken barriers to create thriving businesses. Mengameli Ramaphosa uphethe ngokuthi labo somabhizinisi abagcini nje ngokwakha amathuba emisebenzi nomnotho kepha ke baletha uguquko emphakathini. ANC ilisana namaqembu aholwa abaholi abaqembuke kuyo owayengumengameli wayo uJacob Zuma kanye nowayengunobhala jikelele wayo uAce Magashule. iMK ibukeka isingenisile ezifundazweni iKwaZulu-Natal kanye neGauteng kanti uMagashule yena ubuyele ekhaya eFree State. Impi ngokuthi ngubani ongumnikazi wegama elithi umkhonto wesizwe iyaqhubeka enkantolo ephakeme KwaZulu-Natal kanti njengoba liqhubeka leli cala owayengumengameli wezwe uJacob Zuma usebenzela ukushaya kuzwele eqenjini elibusayo okhethweni ebambisene nowabe engunobhala weANC uAce Magashule nosehola iqembu iACT. Lo mholi uthi iqembu selivele likwenze kwacaca ukuthi lifikile kwezombusazwe kuleli. Sumkhonto nje ngale nkathi kwaku military wing manje political party ethi lapho asukwazi ukugibela enye inqola esingayaziyo sigibela lesiyaziyo umkhonto wesizwe ngoba sifuna inkululeko izigcwala ithi swi kube uthini esiphetheyo singaphathelwa abantu abangakwazi ukuphatha. Ngiyabonga ukuthi umkhonto wesizwe ufike ngezinkani. Unobhala jikelele weANC ufikile embalula usola lamaqembu ngokusebenzisana nezitha zikaKhongolose ukuze kwehliswe uxhaso laleli qembu. This party is spreading the untruth that currently the ANC is supposedly controlled by white monopoly capital and foreign forces. This is the same narrative the Guptas hired Bell Pottinger to promote and cause serious divisions in the movement and in society.
njengoba ukhetho selisemome ucwaningo lukhombisa ukuthi ngenzeka lingabikho iqembu elinqobe ngencaca. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi owayengumengameli wezwe uJacob Zuma uphinde wehluleka esicelweni sakhe sokufuna kuhoxiswe uadvocate Billy Downer njengomshushisi wecala lakhe eliphathelene nesivumelwano sokuthengwa kwezikhali. Mbukeli khumbula ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube, ungena kuye uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba kanti na ku SABC Plus siyatholakala. Ijaji ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa lithukuthelela iganunu wabo enkantolo ephakeme ePitoli namhlanje kuseni ngenxa yokungalibhadi enkantolo kaadvocate uThulani Mngomezulu ongummeli womsolwa wokuqala umuzi Sibiya. Ngomsomluko uMngomezulu wacela inkantolo ukuthi ilihlehlisele usuku lwanamhlanje icala ukuze acubungule ubufakazi obethulwa ofakazi bombuso namhlanje, kepha ke ubengabonwa nangokhalo enkantolo. Ijaji Oratha Mkhwatleng belibhalwe ebusweni ukuthi linengekile. Imbangela ungalibhadi enkantolo kaadvocate uThulani Mngomezulu ummeli womsolwa wokuqala umuzi Sibiya kuleli cala. Well, my lord, as he indicated on Tuesday that he ceased with this other matter that appeared on Wednesday. Why doesn't he phone me? Yes, that's what I would have expected. This is what counsel or an attorney who has ethical standards does. I get a message through my register. The attorney or the advocate himself doesn't phone the judge. And the judge must smile because he's black. Okube isinengiso kakhulu emoyeni kaMkhwatleng ukuthi uMngomezulu ucele uRamsipili ukuba athathe indawo yakhe namhlanje. Are ethics taught in our universities? They What are do you taught. think of that proposition? They are taught, my lord, when are doing pupillage. How do you act for a person who is fired? Like Mr. Ramosipidi. And what will that person say? Mr. Sibiya, it's a joke with this court. Inkantolo ke ibeyisibiza ufakazi ababili Evelyn Muthuping ohumushayo kanye ke noSayitsheni uMatsobe Maphakela ongumthwebuli wezithombe. Lihlahliselwe umhlazi isishagalolunye kumbasa icala lezelamani ezimbili zakwaNdimande ezaboshwa eSwatini ngeinsolo zokubandakanyeka etulweni lokubulawa komculo wehip hop uKenan aka Forbes noTibelo Tibbs Muthwane. Elakuleli seligcine likwazile ukufaka isicelo sokubuyiswa kuleli kwabasolwa ababili abasolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni komculi wehip hop aka kanye nomngane wakhe uTibelo Tibbs Muthwane. Icala hlehliselwe umhlazi isishagalolunye kumbasa ukuze kutholwe isikhathi sokufunda konke okuqukethwe esicelweni sakuleli. Swaziland received the papers on the 18th of March 2024. The South African High Commission, Your Lordship, on the same date, transmitted these papers to Foreign Affairs, Your Lordship. Kubikwa ukuthi izelamani zakwaNdimande zihlongoza uqasha abanye abameli ababili abasha abazoqhubeka necala. Instructing specific counsel in this matter. Yes, Your Worship. That is, Your Worship, Advocate Dr. Zuma and Advocate J House, Senior Counsel, which we need to furnish with a proper and comprehensive brief, Your Worship. Abasolwa ababili bazoqhubeka bagcinwe esitokisini. I-EFF eFree State ifuna uhulumeni wesifundazwe abhekane nokusalela emuva kohlelo lokwakhiwa kwezindlu. Amalungu eqembu amashele emahhovisi kaNdunankulu kanye nowengamele zokuhlaliswa kwabantu ukuyohambisa uhlu lwezikhalo. I-EFF ithi esikhundleni sokwakhela abantu izindlu uhulumeni lesifundazwe ukhetha ungayisebenzisa imali owabelwe yona. Iqembu ke lifuna ukuthi ihhovisi likaNdunankulu kuba libhekane lekubize ngenkohlakalo eqhubekayo ehhovisini lakhe. The Metro of Mangaung, they've been struggling to give our people houses, decent houses. And the low-cost houses that were supposed to be provided by both the department and the municipality
seemingly it's not coming. Instead, money is disappearing within people's hands. Emukela ke uhlu lwezikhalo umphathi othe konke okubhalwe phansi kubalulekile. Elevate the issues that have been highlighted in the march to the direct attention of the Premier, the MEC for housing, so that we get further responses from them. But service delivery war room, those that we have to monitor and evaluate ourselves, that we will do. Iqembu liphinde lahambisa uhlu lwezikhalo kumeya yomkhandlu waseMangaung uGregory Ntsadisi. Umasipala iMadibeng eNorth West usuphinde wabasa ematheni ngezenzo eingezinhle zokulawulwa kwawo njengamanje ubhekene nezinsolo zokukhishwa kwethenda lomsebenzi weigidi zamarandi nakuba wehluleka ukuhlinzeka ngezidingo zomphakathi. Lo masipala ubhekene nezinsolo ezintsha zokungahambisi ngendlela ngodaba lwethenda leigidi zamarandi ngokuqokwa kwenkampani okufanele iqhube umsebenzi wezobuchwepheshe nokuxhumana ngaphakathi kwamasipala. Inkampani i-Intelligence Everywhere Enterprise eyagixwa bezwaleli ithenda ngoNhlangulana nyakenye ikholelwa ukuthi kukhona ukushaya amanzi ngokusebenza kwamasipala iMadibeng. Le nkampani isithole ukuthi njengoba ingakhokhelwa imali yomsebenzi siwenzile kunenkampani isizwe Africa IT Group nayo eqhuba umsebenzi ofana nalowo abawenza kwamasipala. We haven't been paid in now 8 months. Yet we have to pay the salary bill. We have to pay the creditors who are licensing the products we are selling to the municipality, and the municipality has not paid. So we are killing small businesses, which are the engine of employment creation in country. It's effectively economic sabotage. Ungoti wezindaba zokulawulwa kohulumeni basekhaya uqagula ukuthi indlela yokulawulwa kwamasipala abafana neMadibeng ngokunye okwenza ukuthi behluleke ukubeka phambili uhlelo lokulethwa kwezidingo zomphakathi. This is what we experience when we are looking at municipalities that are coming up with programs or that are performing without being citizen-centric in their approach. Isikhulu esibambe njengemanager kumasipala sithi udaba lwenkokhelo okufanele inikezwe inkampani i-Intelligence Everywhere Enterprise luyalungiswa ngaphakathi kwamasipala iMadibeng. Kanti ke mbukeli mangabe sibheka kwezemidlalo inhlangano yengamele ibhola leinyawo isafa isiguqule isinqumo sayo ebesiyalele owabe eyiphini likamengameli wayo uRiyale Dwaba ukuthi angaphinde ayibandakanye nalomdlalo unomphela. Mhla ziyisithupha kwephezulu inhlangano yengamele ibhola isafa yathumela incwadi kulowo wayeyiphini likamengameli wayo uRiyale Dwaba imazisa ngokumxoshwa ezindabeni nje ezithinta ibhola lezinyawo. Kepha izolo isafa ibe isithumele incwadi ehoxisa ukuxoshwa kwakhe. Incwadi yesafa ifike abameli bakaLedwaba besalungiselela ukumemezela isinyathelo sabo esilandelayo. We regret having sent you the letter dated the 6th of March, which is hereby withdrawn. Well, ordinarily you would clap and celebrate that. But this is actually, it just shows how tragic and how desperate the situation is within our football. This is a demonstration of an organization that has collapsed completely. They don't know what they are doing. I don't even believe that this decision for persona non grata was taken by the NEC. I don't believe that. Imizamo ke yokuthola ukuphawula kwesafa ayiphumelelanga. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu noTiny wakwantshiza. Nginibingile babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa zikhona lezi imvula ezingathetheni ihambisana nawo Khulazi ngempela masibheke khona ke lapha nesifundazweni iKwaZulu Natal kuyana kanjalo esifundazweni eMpumalanga nakhona ke esifundazweni eGauteng kepha sithanda ukuthi nje qoqwa ngamafuku izulu kakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni Eastern Cape kuyana kanjalo esifundazweni iWestern Cape kanti kusasa ke imvula zikhona ke sinamandla ethanda ukuthi nje iqiniseke nje kakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni iFree State kanjalo Gauteng kanti ke isixwayiso sethu ke sakusihla siphuma lapha na South African Weather Service simi kanje khona lo akuduma kobunobungozi buthanda ukuthi nje buqiniseke kakhulukazi ngempela khona kweli kaMthaniya kana kanjalo esifundazweni eMpumalanga nakhona ke esifundazweni eGauteng
kanti ke sengithi isixwayiso sethu ke sakusasa simi kanje ukhona lo moya ovunguza ngamandla ongadala wona kumlilo ikakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni iWestern Cape kana kanjalo esifundazweni iNorthern Cape ngaphinde futhi uqaphele nje lokuduma kubunobungozi obuthanda ukuthi nje buqiniseke nje ikakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni iFree State kana kanjalo esifundazweni iGauteng kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihlika ikakhulukazi ngempela masibheke khona ke eKapa lodumo lifudumeleke namhlanje ebusuku ngo17 ikhahle lisinguboke ngempela ke-Upington ngo22 kanti ke masibheke ngempela khona lapha eGoli koSoweto kandonga ziyaduma singalindela nje u16 lifudumele ke nakhona ke lapha neLadysmith ngo16 kanti ke nakhona ke eThekwini liyashisa ke namhlanje ebusuku ngo21 shise njalo ke nakhona ke eGqeberha ngo20 kanti ke kusasa ke amazinga ami kanje eKapa lodumo singalindela nje u27 liyashisa ngempela ke khona ke lapha eUpington ko37 shise njalo ke khona ke Soweto eGoli kwandonga ziyaduma singawulindela nje u27 kanti ke nakhona ke nje emelothanda ukuthi nje lifudumale ngo25 masibheke nje ngempela khona ke Ladysmith singawulindela nje u30 kanti ke Mgungundlovu u29 eThekwini eClermont kwaMasho eMlaza singawulindela nje u27 khona ke Gqeberha liyashisa ngo29 isibheka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngeyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukelisi sibeka lapho ke izindaba zakusihlwa bakhonoza kwethu kusasa nezindaba zesixhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.